Hello everyone, hope right lakho luhamba kahle. Ivukane lizobe lishiyelana inkundla ney'nkunzi zomculo kaMaskandi abanjengoKhuzani noMafikizolo. Sonke siyazi ukuthi kulindwe omunye umcimbi omkhulu ozayo wamaskandi owaziwa ngeGcwalisa Spring Picnic All White owenziwa minyaka yonke. Lo mcimbi uhlelwa umculi kaMaskandi esimaziyo sonke okunguKhuzani, oloke eqhubeke njalo namalungiselelo alo mcimbi ngoba ususeduze. Kule mpelasonto esiphuma kuyo bekukhethwa i-Top 15 ezobe iphefoma bukhoma ngosuku lomcimbi okungu-November 8. Kuvele kwaqopheka umlando omunye wabaculi bamaskandi ongadumile ebiza kule Top 15 ehlula abaculi bamaskandi abaziwayo amagama abo okunguMenzi kanye noGatsheni. Leli vukane elaziwa ngoMajongosi lizobe lishiyelana inkundla nezinkunzi zomculo kaMaskandi ezaziwayo esingabala kuzo uKhuzani noMafikizolo kanye nabanye. uMajongosi esikhuluma ngaye uzalelwe endaweni yaseBhamshela Ozwathini. Uneminyaka engu-28. Igama lakhe langempela uCelimpilo Khayelihle Mthuli. Kona unazo izingoma aseke wazikhipha esingabala kuzo ingoma ethi Isitha Sikababa ayicula nembongi yasebukhosini. Asithembeke ukuthi uMajongosi njengoba ezophefoma emcimbini kaKhuzani ukuthi naye ngelinye ilanga uyoke afike ezingeni labo oKhuzani. Vele uKhuzani uyawazi ukulekelela abaculi bamaskandi abasafufusa. But anyways, ke siyivala lapho ke ivideo yanamhlanje siyibeka ungqi. I really hope to enjoyile ivideo yanamhlanje. If we enjoyile ngiyacela ukuthi usmeshe leyo like button, uphinde usmeshe naleyo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.